Ake ngibingelele obingelele ngoba udokotela bobesizwe bojabulile ufana umhlenje ngekhehla lomzukulu amancane ngisafuna Xoyiso bakethi siyashutha ke namhlanje sebhilidi insibisi Nedbank House building baba udokotela bobesizwe bojabulile njobona uzobona le video sokujuni ubaba udokotela was at 1904 to 1905 in Nedbank House building. Now we are moving down to 904. Angeke ngiveza futhi email address yababa udokotela. People are persuading me about email address isithwalo@gmail.com. I repeat, isithwalo@gmail.com because kunabantu abafuna kwenza into zamabhizinisi but aba serious. isithwalo@gmail.com. Then you can drop your email there, then sizokwazi usithathele lapho udaba lephambili. This is baba udokotela Voices bojabulile ufana muhle ungathi uyikhehla lomzulu amancingisi. Sine topic namhlanje ethi making of isithembu semali, making of isithembu semali, having wives in order to accumulate wealth. So ke sikhulume ke lento that is very very critical, that is very very important. Ngizofuna ke ngikhulumelana nomuntu wesilisa, ngikhulume nomuntu wesifazane who is matured. Kunabantu abakwazi ukuba sober 7 days, kunabantu abangakwazi ukuba sober once a month. Thola ukuthi kunosuku enyangeni angekho sober ngalo. That person akekho conscious about things that ezenzekayo around the space. Ngifuna ubuke njengoba ku 6 months times 2 it's now onyakeni ku 12 months, January to February to December. You have worked, unikiwe imisebenzi yamathenda njengamanje, unika umsebenzi wokwenza ipaving, unika umsebenzi wama-pothole, unika umsebenzi we-nutrition. Njengoba uthole lo msebenzi we-nutrition ngoMay, ama-industries ayavala ngoDecember. Ikhona yini into obona ukuthi usengakwazi ukuthi uyenze? Ngifuna lezi zinto lezi siziveze ukuthi usunayo yini into osuyenzile kulo 6 months, kulo 5 months kuze kufika la kuMay. Now usuthola umsebenzi ini onayo oyibona isakhona usuyiphethe isandla uthi hayi, now I've made it. Take show May bese ngikwazi ukwenza ukuthi, take show uJune bese ngikwazi ukwenza ukuthi, take show uphela ubusika show July bese ngikwazi ukwenza into ukuthi unayo yini something that is concrete, something that you can able to identify. Ngoba sinabantu ngempela abakhulile manje ngokomqondo, hayi ngokweminyaka, abakhulile ngokomqondo. Yazi kunomuntu ono-35 ocabanga njengomuntu ona-50 years ongazenzi zonke into ezenziwa ontanga bakhe, zonke izinto ezingenziwa ezezonto uthothi angazi matured, strictly matured. That person asifuna ukumbona kuphela lo nyaka ingekho into ayiphethe esandleni. Into engiyifisayo kuwena ukuthi ake sihlele sibonane, ngoba noma ngabe uyasebenza udriver ama-truck, udriver i-RDO, udriver i-LTB, lento othi wena uyibona ngathi iyakuphilisa, ungagcini uyi-liability yasemsebenzini. Ngoba kunabantu njengamanje othola ukuthi badinga ukulekelelwa, baphume kulento ukuthi balale ema-truckini njengodizili. Udizili ufuna ulala e-truckini, not wena. Wena umuntu. Into idingayo siyafuna ukuthi sikulekelele, kodwa asingalekeleli umuntu vese othi baba doctor, you are talking to me, I'm 3 years to ukuthi ngiretire and then ngina 6 months osele kulonyaka, but sikhuluma nomina enhle, sikhuluma nomuntu ongenzi lutho, sikhuluma nomuntu ohleli ofuna ukubona snowflakes kwehla imali phezulu. Kunezinto nawe ufuna ukuthi uzitshelwe ukuthi yes you want it but it's not going to happen the way you want it. Ngoba uma ungatshelwa iqiniso, you end up making mistakes because a lot of people are making mistakes. Ajathi usugqoka uniform yemsebenzini, as if uniform yakhe. Njengoba ugqoka obrown njengazo uthi iphepha lena rock sebelikothwa izengane. Ulo brown uyokhumula nini? Njengoba ugqoka opharabellum nje. Isho ingane zesikole sabagqoka opharabellum. Enye into okufuza ukuthi uyi-understand, any overtime onayo is a bribery for you to remain at work as much as you can stay at work. Because any delay oyenzayo emsebenzini manje ufulfilla iphupho lalomuntu omsebenzelayo. I don't understand it. Ufulfilla iphupho lalomuntu omsebenzelayo ukuthi ufuna kushaya isikhathi esingaka, I must able to register a company yami ku Johannesburg Stock Exchange because of your presence at work. Kunezinto ngempela othi uma uzenza zikudelay kakhulu
kunezinto ofuna uthatha i-decision ukuthi angizosebenza kule company ngizobe na 40 years. Indeed, I'm not going to. Abantu aba-enjoy impilo, abantu aba-retire early rather than abantu aba-retire at the age of 62, at the age of 59. Ngoba bazi ukuthi uNkulunkulu uzobabiza nini. Kunabantu aba-retire this year. Abangakwazi bavuke nje bayodla out omlathi ema-restaurant high-quality, ema-hotel high-quality. Kunabantu aba-retire namhlanje abanawo ngisho ama-visa, not i-passport, i-visa. Leave alone passport ihlazo kuyena. Lo muntu uretire lo muntu ngoba ka-enjoy youth yonke into, it's about paying debts over years accumulating, because the more you stay at work, the more you accumulate debts or bills leyo uzokhokha ngemali yempesheni uphinde usalungena lutho. Ake kube khona into okufike sihlalele phansi discuss, not ukuthi uphethe imali. Sike sihlale phansi sibone ukuthi njengoba unoyi-broker udayisa insurance, njengoba ukwi-forex wenza lento. Abantu abama-broker nabaku-forex basebenzisa babiza ukuthi bakwi-cloud ngoba controller i-crowd. Abantu abasuke bengama-counsel, abantu bonke abantu babiza ukuthi bakwi-cloud. Indlela esiba-approacha ngayo ayifani nomuntu othi udriver i-Uber, akufani nomuntu othi usebenza ka-Pick n Pay, akufani nomuntu othi usebenza ka-McDonald's ukorobha phansi, akufani, because laba bantu laba be-cloud they think different, izinto zabo nakhona futhi asifani. Indeed asifani. Yeah, lezi zinto lezi ngizofuna ukuthi ngizisho, but abantu balinde ukuthi sizisho mase ku-late. We are not going to ukuthi sizwe izinto ngoba seku-late, but ufuna sizisho manje. Ngesikhathi manje usengakwazi ukuthi sizisho, ufuna sizisho ngoba sizobalimaza abantu engqondweni nathi babudodela ukuba lento wayikhuluma kuse-early. Ngangeke ngikwenze ukuthi kunabantu namhlanje abanama-TLB emakhaya amile. I repeat, kunabantu abathenga ama-TLB bamba iziza eziwu-15. Uthebe ipheli project okwakha ama-RDP kwaphela kanjalo futhi. TLB imile akazi uzoyida wayithenga u-480,000 leyanto. Akazi ukuthi akekho ngisho ufuna uyithatha ngo-150. Akekho ngisho ufuna uyithatha ngo-80,000 because akekho ozoyithatha yenzeni. Ucustomer lodwa elifonile ethele yayifuna belise Uppington. Lithi izokune TLB edayiso 200,000. Into elisho lithecela ungideliver. Ukudeliver i-TLB 200 to Uppington, what if bit 10,000 rand a kilometer? Uzokwazi maybe 10,000 rand a kilometer uzokwazi? The answer is no, ke uzokwazi. Yeah, akithi bengifuna ukuthi ke sithi sikhuluma ngoba ezinye izinto uma sizithula ziyaziyela bezisi. Yeah, ake ngiphume lapha. Bakithi njengoba nina wahamba nje amadolobha. Njengoba kuthiwa kunendawo ekuthiwa isemnambithi, okay bayanambithi emadadeni. Why amantombazana amaningi emadadeni enopete? Why amantombazana abaningi emadadeni enopete? Lezi zinto ngiyibuza ngamabomo ngoba phela ayikho indawo evesana kuthiwa abantu bamadada khona. Sho ukuthi amadada ngoba kugcwele amantombazana nopete. Kodwa kuhambe nawe uyobuka emadadeni uthini uzofika uyithole khona. Ungitshela hayi babudodela ndadwisho uqinisile. Ngibona into ezinye into ezinyapete into esishwapha sinamabebe amakhulu ekhanda zilukanga. Period. This is Babu Dodela, this is Bojabule mfana omhleshekela. Yeah, into engifuna ukuyisho njengomjitha. Abona kunento ngathini? Njengomjitha osuke layithile yabo. Ukhona umjitha ofuna ukulayitha but awumbona ukuthi lo usenako ukubhayiza, kusenento eziningi azenzayo ezimbhayizisa. Njengomjitha ungangizwa kabulokishi. Ngifuna nje ubheke nayo ispirit sakho uma ubheke iplank ukuthi lento eplangweni ku whiteboard yavela. Yabona amajitha afaka insimbi emazini ithi le nto le efaka lemazonyeni. Hawu kusami ngiyabuza nje ukuthi yini manje. Hey yeah, vela veza kanjalo ithi kanje. Yabona ngisho leyo nto. I-HY. Umjitha ufake i-HY. Uzibamba kanjani elokishini? Ikhona itheke noyazi elayithile nje yakoLamonti, Chesterville, Nanda, Dubane engakubamba. Uyishela ufake le nto le. Into bazana ivesane ibheke ithi we lo bhuti ufake lezi zinto naye. Awuthwami izibambe ezinye izinto esibangweni but uyibone ukuthi le i-right kobhayizane mina njengomjitha ngeke ngiyenze le nto lena. Can you imagine upresident efake HY? Uyayibamba le nto. Yabona kunenyoni lana his excellent former president Mbeki. Ube ulayini, ube mhlophe, ube khanya, befunda whiteboard. Ube ngayifake HY even izinyo yakhe liqephukile igcwala ngalo. Beliqephukile mashangalo njengopresident. Mashangalo njengopresident. Ngisho ezinye izinto ufuna uzibambe ezikhiphe ekutheni ukuthi ube yangizwe ngithini. Kunezinto ezifuna ukuthi ulayite
but uhambe ngoline omhlophe uhambe uline uyigebengu kodwa manje uma usufaka ama-eshwale emazinyweni hayi ngeke out awusakhanyi manje ngena imagine ubhema ihabhi ne-eshwa popo ubuthi ze besena kuvele lenzi besena amajita besena bo akushiye kanjalo hayi bafowethu yenze into but uyibone into yabo le iyangiduzula le yabo le izongibhayizisa le mina ngabhayiziswa yenye into angithi ngafika lapha ngogunda engigunda bese bethi bazongenza ubuso okay fine lokishi bangenza bese ethi hayi Dr Zuma sathi ungabuye sizokwenza inzipho ngathi mina hayi phela ngiyilokishi hayi ngiyilokishi angenziwa inzipho mina angenziwa inzipho ngiyakhanya ngenziwa inzipho mina ngiyakhanya mina ya ngisho ukuthi ezinye izinto bafowethu ezibonile lela yakubhayizisa le emadadeni kunopete too much angiyi ngiyadlala abantu basedadeni ngiyadlala ngicela ningixolele ngiyadlala kodwa bese ngisemadadeni ngisho ukuthi angisho lutho kodwa this is Babu Doteng ake sikhulumeni lana ngifuna ukuyibuza lento le ngamabomu uma ngingakunika umabhebeza ngithi khula amabhebeza wena obhebezela imali obhebezela abafazi namadoda into yokuqala onayo engqondweni yakho yini ongacabanga mhlawumbe ungayenza into yokuqala uyazi akufuneki uma usekufaka ezintweni zangempela ngoba mesithi khula amabhebeza ubhebezela abafazi imali usuku no 50,000 lapha mesithi umuntu obabudotele yabona mase ngithola lento ngingathenga umshini okwakha ama toilet paper musu uyadayisela abantu njengamanje abawathengapi uzoba nomshini okwakha ama toilet paper egarage lakho evala kusala ukugcwele udust ugcina wena uzodinga ibhaya elizothenga ngoba nibuka izinto kakhulu kuba ko YouTube bese ngicela lezi zinto zama business no it's not business for you you do your own physical research ukuthi kwenzekani la ngoba ngifuna ukunikezela umuntu umabhebeza umuntu uthi nje babudokotela ikodwa lento ngiyibiza ukuthi umabhebeza thithi khula amabhebeza umuntu osazi ukuthi ngoba kade sikhuluma nomunye ngeplaza ngithi mina iplaza uma kuthiwa lo 3 million funa ubuza ukuthi ifencing yenziwe yini ibhohole yasebenza yini ngoba uma uzothatha izinto sikwakhisa umabhebeza obhebeza imali umabhebeza akubhebezela imali but uma usuthatha lo mali othenga iplaza into ebiza kunayo yonke eplazini you just don't understand it is fencing iplaza elincane kunawo wonke uma uzolifensa lifuna igxobe ezo5000 isigxobe esodwa so135 times 5000 umgodi owodwa ozowumba ugqibele igxobo is 35 to 45 ilabor yalapho times 5000 kunezinto wena ozibonela kude ujeje hayi ziright but musu useduzana usuzontshothi ilento akuyona into ebizayo endlini it is your roof will always kill you always very expensive engisho thina khona nje wanifuna amaplaza nje azi ukuthi umuntu oyithenga uthenga into obungayazi but into ebizayo eplaza noma ngabe yini eplaza start with fencing find out about fencing ngoba manje niyazifuna lezi zinto sinika amabhebeza lafazi bathi uthathe lo mali leyo obunayo usuthi usoyisensa amabhebeza ngithi mina wenza no driver budotela njoba ngangithatha amabhebeza nje useplaza but inkinga ekhona izinkomo ziyaziphumela amagusha aziphumela kunendawo engabiyiwe ifuna igxobe ezo 7000 are you prepared to spend that the answer is no sizokunika amabhebeza wakho sithi khula amabhebeza kunento ke engifuna ukuthi ngeke kuyona but wena uma uyisebenzisa uma ngathi isithwalo kodwa ayisona isithwalo uma isithwalo bekuvese ngizokutshela ifuna ukuthi siyenzele olwandle sizoyenzela olwandle thatha ipeni unginika amagama abantu bakini abawu2 asebashona senze lento ke unginika abantu abakini amagama abantu abawu2 abasaphila futhi bawu4 labantu lapha mase ke sesiyahamba ke lento soyenza sizophatha amakhandlela awu4 amakhandlela green 4 green candles mase sithatha utshani uma ukuthi ungakwazi ukuthola inkatha yotshani esiyenziwe bakhona abanazo uma ungakwazi sizokwakhela thina inkatha yotshani esizohamba ke siyolwandle sifike sikwakhele lento it makes people very rich but ayisona isithwalo kodwa sifuna sithole
inkatha eyakhiwe ngotshani, mase sithole amakhandlela abe u4, mase sithola amagama abantu abakini abaphilayo babe u2, amagama abantu abangasekho bakini babe u2. Mase siyayenza ke lento ke leke. Mase siyayenza ke lento. Izinto lezi ongeke wena ukwazi uzi-understand kodwa okusala uyabenza abantu babe very rich, like seriously rich. Seriously rich. Uma usufuna ubothi yehla lento uthatha amakhandlela awu2, awu4 uhambe yolwandle ufike wenze into esakwenza yona. Wenza lento esakwenza yona. Uma ke ikuhlula leyo nto ngoba vese usunawo unkosikazi usuzalesile vese ngaphandle. Khuluma nonkosikazi ukuthi le ngane lezo zondla ngaphandle ngoba wathi umuthi untombazana wasona mithi oweleni. Lama wele wondla ngaphandle at an expense of 3,500. What if lo muntu kuphela u10 years u10 months, that is 35,000 within period of 10 months lezo ngane zoba lo muntu eswazi usomnike 35,000 ebevese hola futhi imali ye grant ku government. Then khuluma nonkosikazi mase ukuthi ucela ukuthi umthathe lo muntu lo abe unkosikazi naye kuze uthi ukwazi le mali ebingaka bomnika yona ingeke isenzeka. Then ke unkosikazi uzonqaba yabo. Uzonqaba unkosikazi. Mase senza lento ukuthi avume kunento esiyenzayo ukuthi avume. Uzobe seyavuma ke unkosikazi. Mase uthatheke lo omncane ke. Uma uthathile lo omncane uzobe ke usuwenza ke lento ezenziwa abantu abadala ke enzenza yonke. Mase ke mase niqedile ukwenza lento inkonzo la sekamerweni mase uyasula nge-toilet paper mase uyayithatha lo toilet paper mase futhi nakumama osekhaya omkhulu niyayenza lento abantu abadala uyasula nge-toilet paper uyayithatha le toilet paper usuwenza ke lento esizokutshela yona ke. Uma usufuna ubona umcebo wakho uqala ukwehla aqale laphansi ufune ku toilet paper yangapha u-toilet paper yangapha uthathe la kumanzi ngakhona le ndawo lezo esula ngakhona emanzi kumama ngapha nakumfazi omncane ngapha lento musu usuyihlanganisa musu uyothola umboko wendlovu uthole unyawo lwendlovu umboko wendlovu unyawo lwendlovu bese ke ngikunika ke isoftware uyifake la isoftware. Ayikho into ethinta imali wena ungekube nayo. Uma ubona ukuthi lo msebenzi wakho usuyehla futhi kudinge ukuthathwe omunye unkosikazi. Kuya nokuthi wena ugreedy kangakanani. The more wife owathathayo the more money it comes because lento isebenza ngomboko wendlovu isebenza ngonyawo lendlovu kodwa isoftware uyithatha kulama khosikazi lawa. Uyithatha kulama khosikazi lawa. Yeah. Uma uthi kufuna imali lezi zinto lesizokwakhela zona but ziyimfihlo. Tefuneka laphana umboko wendlovu, unyawo lendlovu, i-toilet paper yamama, i-toilet paper vazi omncane. Mase siyihlanganisa lento sakha ke isoftware. Isoftware usuyosebenza ngayo ke. Angeke uphinde uhlupheke. I repeat, ngeke uphinde uhlupheke. This is Babu Dr. Voices Watcher mfana mhlanje ekhehlela umzulu amancingisani sofuthi ngqolisi. Take my number, email address isithwalo@gmail.com. Thank you.